Mina benkashana kamenzi yaphuza umlasa ngamevambe njani bingelela igama uxolani nokuphasa weningi sibuyele futhi la kwi-channel ithi kwinkosi eside sikulethele kuyo amaphupho sichubelele ngama-meaning esiqothi ngamanye ama-meaning noma ezinye zezincazelo ey'nembile bona ngamaphupho. Kodwa-ke okunye kubalulekile ukuthi ufuna wazi ukuthi iphupho kuyenzeka libe nencazelo engaphezulu kweyodwa. Ngingalichaza mina uthola ukuthi omunye bengalichaza ngenye indlela noma omunye ulichaza ngenye indlela ngoba kwesinye isikhathi kuya nangey'nkolelo esuke sikholela kuzo nangey'ndawo esikhulele kuzo ngoba nangokwey'godi esigodini esithize iphupho elithize balichaza ngenye indlela, kwenye inkolo iphupho the same dream balichaza ngenye indlela, eminye imindeni i-same dream lichaza ngenye indlela. Kodwa-ke la namhlanje ngifuna nje sithi ugxila ekona amaphupho athinta amazinyo. Ngiyazi ukuthi sike salibheka amazinyo kuma-episode eke sawenza ngaphambili sike sakhuluma ngamazinyo ukuthi kusho ukuthini iphupha ukuphunyelwa ngamazinyo. Before I go further, ngibonge nje kubona bonke abantu abahlezi bengxenye i-channel, abantu abasubscribe-ile, abantu abahlandelayo, abantu abakwazi ukuthi beseluleke basikhuze, basixwayise, basikhulise, benze ama-suggestion. Nawe ungakwenza lokho futhi sikwazi ukuthi-ke nathi sikhule noma-ke kube khona esikwazi ukuthi siku-ede ngenxa yama-suggestion ozokwazi ukuthi uwenze wena lapho kuyona le-channel. Qhubeka ube ingxenye i-channel kusuka manje going forward. Sikufisela ukuhle kakhulu kuzona yonke iminxa nemikhakha ongena kuyona yempilo. Ngabe usemshadweni, ngabe ufuna ungena emshadweni, ngabe ufuna uqala ibhizinisi, sikufisela ukuhle. Ngabe mhlawumbe usoqala ifisa liphumelele, sifisa ukuthi ulokhuze liphumelele. Kodwa kubalulekile kakhulu futhi esingakusho ukuthi ukubona konke osikufisa kubalulekile ukuthi ube ne-effort oyifakayo. Beside i-effort oyifakayo kubalulekile ukuthi ube nyala uthembele khona. Awukwazi uvele ufuna ukuba nebhizinisi bese akusabi khona la uthembele khona. Abanye abantu uma beqala amabhizinisi kuba khona la basuke bethembele khona. Abanye banonkulunkulu babo bathandaza kubo abazi ukuthi masithandazela uNkulunkulu kuyosina ibhizinisi lamahle. Abanye bayayiphashela, abanye bayazi ukuthi banama-financial backups somewhere. Imali ngesahamba kahle uyakwazi ukuthi khona la bethola khona imali yakwazi improve business. So kusho ukuthi ngaso lesikhathi whatever usuyenza ufuna kube khona i-backup onayo, either spiritual backup or i-financial backup or anything engakwazi ukubhekha kulento sikuyona. Kodwa ngaloko lokho azivele singene sigxile kona amaphupho esikhulume ngawo before, amaphupho athinta amazinyo. Kodwa sithi kuwabuyisa futhi kancane kulabo abangazange bakwazi ukusilandela. Kodwa basengakwazi babuyele emuva kwamanye ama-episode sawenza, ngicabanga ngo-episode 5, 4, 5 somewhere lapho ba-check ukuthi athina ezinye iy'ncazelo sengazona ngoba iphupho linencazelo ey'ningi. Kuhlukana ngokwesigodi, kuhlukana ngokwemakhaya, kuhlukana ngokwenkolo. Same dream singayichaza kaningi umuntu singabantu iphupho lilodwa singachaza ngendlela ey'ningi, singachaza ngokwama-spirit asuke esigayida ngoba sisenza nangama-spirit ahlukahlukene uma singabantu. So neminingi izothi ukuhluka. Kodwa-ke into ebalulekile funa uyazi ukuthi ukuphuma kwamazinyo, uma uphuma amazinyo, lokho kuwuphawu lokuqala lisho ukulahlekelwa. Amazinyo ayigugu, amazinyo abalulekile kuthina. Amazinyo yiwona enza ukuthi uma sihleke with pride, iwona enza ukuthi uma sihleke ngokuzethemba ngenxa yawo amazinyo. Siyakwazi ukudla nangendlela sihlekela, kusho ukuthi amazinyo ayigugu. So ukuphuma kwawo kusho ukulahlekelwa noma ukuluza umuntu obalulekile empilweni yakho, kusho ukuluza into ebalulekile empilweni yakho, ongaba yi-career yakho uma ushudwa uyasebenza, ongaba yi-position yakho uma usebenza, ongasho ukuthi mhlawumbe ukuluza ilungu lomndeni futhi uma ushudwa umuntu osenamalungu omndeni. Kodwa lisho ukulahlekelwa into eyivelu kuwena, into oyivelushayo wena njengomuntu. Asithi futhi ungena sigxile la sichazeke la ngomuntu ophupha engathi amazinyo akhe aqala ukuhlephuka ayaqhephuka. Uma kenze kuwumuntu ophupha ngathi uqheshukelwa amazinyo, lokho kungasho ukuthi umuntu ongenalo ulwimi, umuntu ongenayo indlela yokubeka indaba kahle, umuntu esingasho ukuthi mhlawumbe ngemuva kokuthi nibe nengxoxo noma nenkulumo-mpikiswano noma ne-argument nomunye umuntu, uba nomuzwa ukuthi awukwazanga ukubeka kahle amagama ngendlela efanele.
futhi yazi kube ngithe kodwa uthola ukuthi izinto ey'shilo uyabona akuyibekanga kahle sho lokho sekuchaza lelo phupho lisho into enja ukuthi enkulumeni yakho kube nama-cracks enkulumeni yakho awugculisekile indlela oyibeke ngayo kodwa lokhu ubona after. Sikhulume ngomuntu ophupha la amazinyo aphuma-ke 1 by 1 noma kancane kancane. Leli phupho leli lingasho ukuthi empeleni wena uvumela izinto noma uphimisa iy'nhlamvu zamagama usho izinto ofisa ukuthi ngabe awuyishongo. Umuntu osho izinto bese ufisa ngathi lezi zinto awuyishongo, usho izinto ngaphandle kokucabanga kuqala. Umuntu othanda ukugosipha owenza umgosi kodwa mase usugosipile uyabona I shouldn't have said lento lento kodwa usuyishilo. Asikhulume futhi ngomuntu ophupha amazinyo avela aba isikhehla aphuma kanye kanye. Usho la umuntu ovela badlaze information, umuntu o-talkative, umuntu okhuluma kakhulu, umuntu okhuluma angabi namkhawulo, umuntu okhuluma non-stop. Amaphupho leli ukuthi umuntu okhuluma non-stop, umuntu okhuluma angeme, ugcine usukhuluma-ke nento enkulu ngalokuthi umuntu okhuluma-ke ngeme. Kanti la umuntu othi uphuphe mhlawumbe ngophuma nje ingcosana yamazinyo ngasho ukuthi umuntu oyikhiphayo information ukukhipha iy'ndaba kodwa-ke hayi kakhulu kodwa umuntu olabo ukhipha futhi iy'ndaba, umuntu okhulumayo, umuntu ovovo lithi alikhipha uvovo liyakhipha kodwa usho ukuthi uyakhipha kodwa awudedeli kakhulu kodwa umuntu odedelayo ey'ndabeni. Kodwa umuntu othi-ke uphupha-ke kuphume amazinyo izinyathelo ezimabili. Lokho kungasho ukuthi umuntu oba nomuzwa wokuthi ulahlekelwa isithunzi noma kungathi kuphela isithunzi kuwena, uncishelwa isithunzi kodwa ngemumva kokuthi usho into ethile ukhona ukuthi uyakhuluma ukhuluma ukuthi sengikhulumile ngathi sengehlisa isithunzi noma isengenze umuntu osonesithunzi esincane ophelelwa ukuthi abantu bamhlonipha noma bamthathe serious. Kodwa-ke umuntu methi la uphupha yena amazinyo aqala ukuthi ayahlephuka la amazinyo ayahlephuka naphakathi ayahlukana uyalena lena nje. La lisho ukuthi ungumuntu othi umekasho into angakwazi ukubeka amagama kahle, uvele uthi ubhadlaza indaba ngale ukuthi ubeke ine-point form, awukwazi ukubeka into ngendlela efanele, uvele ukhulume konke nezinto ezingafanele uyikhulume ngale ukuthi ubeke izinto in-point form. Sikhuluma ngomuntu ohlukanelwa amazinyo, umuntu amazinyo ahlukana phakathi, ukuthi umuntu ovele ubeke nje konke ukhulume konke ngale ukuthi ubeke ine-point form noma ukhuluma izinto ey'balulekile kuphela. Sikhuluma nezinto ezi-unnecessary. Sikhulume la ngomuntu othi mina ngiphupha amazinyo aqala ukuxega. Umuntu oqedelwa ngemazinyo noma ngathi ayabanika amathako ngamanye amazinyo ngathi ayabanika noma ayaxega. Lokhu kusho ukuthi umuntu obekhuluma noma ebefanele asho into ethile kodwa wangasayisho into ebalulekile. Kukhona ukuthi ubukhuluma bebushela information ethize wangasayisho yonke information esuyidingeka. Lapho ungaba naliphupho lakho na uphupha amazinyo akho ungathi ayabanika noma ungathi udla amazinyo kanjena into ey'kanjalo. Lokho kusho ukuthi kune-information ongakwazanga ukuyikhipha ebalulekile noma uzange ukhiphe i-information eyanele la kade kulabo kade ukhuluma nabo noma kulade ubatshela lolu lwazi lolu kade ubatshela lona. So lokho kusho-ke ukuthi umuntu osuke wagodla i-information ebalulekile kubantu. Uma kungenzeka uphuphe amazinyo akho esemila kodwa esemila kabi aphushana ephuma afuna ukuphuma ngomlomo, amazinyo ayixhoko kona lapho amazinyo kanjalo. Uma uphupha nalo mazinyo lo
anako ukusho ukuthi izinto kuwe ezimane ziyiphumele nje emntwaneni yabo, zimane nje ziphume unokukhuluma izinto engafanele mhlawumbe uyikhulume, futhi zingasho ukuthi umuntu ufafaza amanga, umuntu onako ukuthi ukhulume into engelona iqiniso, unokukhuluma imbudalo. Lasino umuntu onamazinyo aphumela ngaphandle ephushela ukuphupha uba nezixhobo zamazinyo, amazinyo angahlelekile. Umuntu ophupha ngamazinyo akhe eseqala ukubola, lokhu kungasho kuyamaniswa ke la nenkulumo mpikiswano endala noma ingxabano endala, kuyamaniswa la namagqubu onawo mayelana nezinto kade niyikhuluma mhlawumbe ngesikhathi esedlule, futhi awusafuni ukukhuluma ngakho. Mhlawumbe izinto enike nathi uphikisana ngazo, nathi ukuxhekisana ngazo, kodwa manje awusafuni ukukhuluma ngako lokho. So la umuntu osuke ephupha ngamazinyo akhe eseqala ukubola. Lokho kusho futhi ukuthi umuntu ofila guilty ngezinto ozishilo, umuntu ozizwa ongafili kahle mhlawumbe ngento eyithile osekwazisho. So lawo mazinyo beqala ukubola noma ebola, asho ukuthi umuntu onayo guilty conscious, oshawa isazela ndawana thize ngento osuke wayisho. Asikhulume la ngomuntu othi ngiphupha nginamazinyo avela aphuma naku ngebhizi, ungeze ngumatasatasa, umatasatasa sekuphuma amazinyo. Lephupho lelo ngasho ukuthi kunento oyenzayo ebalekile, kodwa futhi awusumuntu ocommunicateayo. Kunento oyenzayo kodwa kunzima ukuthi lento ukwazi ukuyifulfilla, kodwa ngenxa yokuthi awukhulumi, umuntu othulayo esilothi ufuna usizo kwabanye abantu, umuntu othulayo esilothi etshela abanye abantu noma ukucommunicate nabanye abantu, kanti ubhekane nobunzima empilweni. So lento lephupho leli bophupha ukuphuma amazinyo kanti ubhizi nomsebenzi othile, lisho ukuthi umuntu othi ubhekane nobunzima ungacommunicate nabanye abantu, uvele ugxile kuloko sikukwenza, ekubeni kubalekile ukuthi ucommunicate nabanye abantu abaseceleni ukuze bakwazi nabo belulisandla kuloko sibe ukwenza isikhathi leso. Asiwabekela kwamanje amaphupho, sizokwazi ukuthi siqhubeke futhi nawo silitha amanye, sichaze silethe incazelo. Okwamanje ngithi nginifisele kona uNkulunkulu engathi-ke enganisiza angibusise.